Lena ingqungquthela yokuqala yeqembu ebanjwa bengekho abaholi uMalema aqala nabo i-EFF. Kumangaze abaningi futhi nokungabonakali kwelungu eliqavile leqembu uDokotela Mbuyiseni Ndlozi. Inkulumo ngombiko wezombusazwe weqembu ibinomunyu yadonsa nesikhathi eside. To remain committed to this movement and to the struggle for economic freedom in our country. Kulandela ukushiya kwamalunga amaningi eqembu beqavile ezinyangeni ezedlule, umholi we-EFF uthi ukuhlangana kwabo lapha kusho ukuthi akakapheli nge-economic freedom fighters. Fellow fighters, our presence here after deliberate and coordinated efforts to destroy us is another sign that the African spirit can never be broken. For the first time, the revolution is under a genuine threat of disruption that risks delaying our freedom for generations to come. Leli qembu bengokuqala ke emlandweni ukuthi lehlelwe izibalo zamavoti okhethweni kusukela lasungulwa. uMalema utshele abalandeli ukuthi lesi yisikhathi sokufinqa imikhono kuvikelwe i-EFF. We are faced with a new moment wherein the EFF experienced its first electoral decline and suffered unprecedented levels of sabotage and infiltration. It is for this reason, delegates, that the theme for this NPA is defend, rebuild and advance the struggle for economic freedom. Le ngqungquthela i-NPA ye-EFF izophothulwa ngesonto.